Kodwa manje ngempela abaphula umuntu uzophilaphi? Uzophilaphi maphula wabafowethu? Lesithombe lesi basithathaphi lesithombe ngibhosha abafowethu. Futhi kufanele ngenze njani? Hayi yabona. Sanibonana kuphi nakuphi la kufuneka nombuzo njengamanje ndikubingelela yena ke umathinda wacebisa intombi zami mshalazo lo mshala udala zamqoma sangoma sansi kombe plan neficisishana na njalo umntwana ngobona ngomba kutshelwa nolwazi ngana wethu ngawusikhula khona uqala la ngicela ukuthi ungangeli kulungela ushare uphinde comment okhulula konke ebese uyasubscribe kanti laphana sifuna ukuthulela yona-ke ivoice yangizwe ayithumelele yena-ke umthobisi sithole ngiyokhumbula-ke ungizwe ukuthi usetrendeka isikhathi esingakanani kutrende laphana-ke isithombe sakhe so umuntu-ke omshute esetoilet ngane zakwethu mina angifuni ukuthi kube ngathi ngithatha isayidi kodwa uma izinto sezinje kwamele umuntu athathe isayidi ungizwe unomuzi unomndeni uyayidinga security of which njengamanje nithi artist manilibona lingena le toilet kwamele nani lilandele nifike nilishuthe ey'ndaweni-ke esedlangalale njengama open space kanti-ke kwamele umuntu akhululeke kuphi njengoba-ke nongizwe laphana egcine ey'khalela kuyena-ke umapolo ukuthi-ke kumele akhalele kuphi kanti ucelile laphana-ke ngizwe ngikhona ukuthi-ke ucela ukuphunyiswa umkhankaso wokuthi-ke abambe yena-ke umuntu okuyena amshuthile kanti-ke izi lento ungizwe akashona laphana ku-TikTok abheke leli gama leli trendayo laphana-ke ngayo-ke isithombe sakhe ebese landela lowo mnikazi walelo gama abheke ukuthi-ke utholakale kuphi kanti ungubani wakabani. Ngiyacabanga ukuthi lokho komsiza ngokuphelele ngoba lo muntu wenze into engacabanga kanti isenzo sakhe sibi futhi nangaleso sikhathi ngane zakwethu mina angifuni ukwanda kakhulu kodwa ngicela ukulayelisa ungizwe ey'khalela laphana-ke kuyena umthobisi umfowasithole nawu umbukiso enjoy. Mthobisi ngiyacela ngane yakwethu, ngiyacela mkhaya wami mfowethu. Ngiyathembisa ngizoba khona emcimbini wakho yi-24. Ngiyacela ngane yakwethu. Mthobisi ungakwazi mfowethu ukuthi ungilekelele ukuthi njengey'ntatheli ezinohlonze niseshe isise yokuthi ubani umuntu ongishuthe ngibhosha abafowethu. Ngiyacela Mthobisi. Ngiyacela ngane yakwethu. Ngoba vele ukuba ngambona ngabe ngaboshwa. Manje umuntu angazi uzokhululeka uma kwenzenza